Isibonano ey'ngane zakwethu ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkeze. Lami igama ngimfeza umuntu ungakho bathi ila sport abagumede. Ngane kwethu-ke ukuthi mhlambe usemusha kuleli khasi uzophinda ngicela zisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ingane zakwethu sekuqubuka omkhulu umsindo enkundleni zokuxhumana kuza ngemuva okudedela ukuthi usikweletu adedele laphana ke-CD cover yomsebenzi wakhe omusha kanyaka ka-2025. Usikweleti ukhiphe i-CD cover laphana ke le ngoma ethe uThembisa ukuthi uzodedela ngalo umhla ka-14 February ke laphana osihloko sithi-ke sebeyazenzela. Ngane kwethu-ke kube kumkhulu umsindo kuza ngomuva ukuthi i-background yale CD cover ifane encimishi neyensizwa laphana-ke laphana uMasinga laphana la khiphe khona umsebenzi ohamba kahle kakhulu enkundleni zokuxhumana kakhulukazi ku-YouTube lathi angikwazi ukukhuluma. Ngane kwethu-ke nabanye abathe ukudalapha laphana enkundleni yokuxhumana insizwa eyaziwa kakhulu ngokudelela ukuxolisana umfoka Mbeje la afike wabhala khona lezi ithombe ezimbili wase landeliswa ngombhalo ukuthi kumele ngithole nami ile cover enendlu-ke. Abantu obese becomment impela kule post abanye basho nokuthi-ke kufakwe isithombe sendlu, kodwa uma ngabe ubheka izihloko zengoma ayikho neyodwa ingoma ekhuluma ngendlu enjena. Wena ngakuthini mhlampe olwakho uvo ngalolu daba? Ake sizohlala comment section ke ngizimeni ukuthi wena-ke uthini mhlampe okwakho ukuphawula ngalolu daba. From ilasibona engaza kwethu sengiphuma kanjena, kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, libe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.